Sibingelele-ke babukeli emakhaya, nibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukeli emakhaya nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukeli emakhaya namhlanje-ke sibhalele ubaba uMchunu la e-Maritzburg. Wathi ucela simsize ngendaba yakhe ye-will. Babukeli emakhaya niyazi-ke nani ukuthi angile ngamaningi futhi anginawo amaningi. Bengicela-ke ke sinikele khona, ke siyomuza ukuthi ubaba uMchunu ukhala ngani. Sebeyazi ukuthi umuzi usungaka noma mhlawumbe bayagcina ngesikhathi lesi sowu-4 room. Sibingelele baba ngaphansi kohlelo lwethu umgwazelo. Baba, sicela ukucala sixolise ukuthi sithathe isikhathi sokuthi sifike. Yebo, siyazi ukuthi ubusukade ulindile, kodwa-ke sizamile ukuthi senze imizamo yokuthi size sifike namhlanje la ekhaya lakho. Hhayi-ke baba, bese sicela-ke ukuthi sibekele kabanzi udaba ukuthi luqalaphi lugcinaphi. Wena usuhambe ibanga elingakanani for lona? Okay. Ngiyabonga kakhulu madoda ukuthi nize nikwazi ukuthi niphumelele. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abaxakekile abadinga usizo, kodwa-ke ngiyajabula ukuthi nikwazile ukuthi nani nikwazi ukuthi niphumelele, sikwazi ukuthi nizolalela nami udaba lami. Igama lami mina nguSabelo kaMchunu. Ngihlala la eMbali, ngikhulele khona. Udaba lami luhamba kanjena. Nginenkinga la nodadewethu la abancane abanamanini. Kusho ukuthi abazali bebekhona, ubaba nomama. Ubaba wasadlula emhlabeni ngo-2013, umama wadlula ngo-2021. So kwakwenzeka ukuthi bese benomuzi emakhaya endaweni ekuthiwa iseFani, ilapho ekade behlala khona-ke. Ubaba bese-retire, ubaba ubeyiphoyisa. So uthe eserithaya wawuhlala khona-ke, kade sihlala la sonke siwumndeni. Lo muzi wawusowu-4 room ngaleso sikhathi leso. So-ke ngashada-ke mina ngo-2014, ngaba nonkosikazi ney'ngane manje. Hhayi, kuhambe-ke kwahamba-ke manje sengitheni, ayi sekufanele ukuthi ngikwazi ukuthi ngishintshe-ke indlu-ke manje, ngoba indlu le engihlala kuyona nganikezwa ubaba, ngoba mina ngangithi ngifuna ukuthenga umuzi wami eThekwini ngoba ngangisebenza eThekwini e-Pinetown. Kwawukuthi manje-ke hhayi, wathi ubaba ngoba uwena umfana, abafana abafowenu abasekho, sokunikeza wona lo muzi lona. Hhayi-ke ngathi mina, hhayi baba, nami ngifuna ukuyisebenzela ngibe nento yami. Wathi ubaba, hhayi cha, manje kuchaza ukuthi lo muzi usuwenze njani thina. Ngathi mina, hhayi-ke uma kunjalo-ke kulungile-ke ngizowuthatha-ke lo muzi lo, ngawuthatha-ke umuzi. Wathi angihlale kuwona, ngabuya-ke bengumuntu otravelayo ngaso sonke isikhathi uma ngiya emsebenzini, ngibuye ngihlale la ekhaya. Kwahamba-ke uthe sengiyekile emsebenzini ngo-2019, ngoba kwakudilizwa ngathatha iphakheji-ke. 2019-ke ngaqala-ke ngakha-ke umuzi-ke, ngawunweba-ke umuzi ukuthi hhayi, umuzi awube mkhulu. Ulungisa muphi umuzi? Ngilungisa wona lo, kade u-4 room usungaka manje, kwanifika nje, yebo. Hhayi-ke uma ngiwulungisa-ke umuzi-ke njengoba niwubona-ke usuphelile, sengithi-ke odadewethu-ke, ayi manje ngizocela ukuthi indlu i-transfer-ke ibuyele ngala ngasegameni lami manje, ngoba isabiza ulokhuzaneni umama, ngoba ngithi makushone ubaba umnikazi wezinto idlule into iwelele egameni lalokhuzaneni lomzali okhona. Kushuthi la izinto zonke zawelela kubani? Kumama. Okay-ke umama-ke meseshonile, kwaba ukuthi kunewili ekhona eyayivele ibhaliwe ubaba yayishiyile, eyayikhona ukuthi uma bekwenzeka bona sebedlulile emhlabeni, kuzobe ukuthi kofundwa iwili. Kwaba khona ukungazwani-ke emndenini ngaleso sikhathi, yangafundwa iwili. Okay-ke kwadluleka-ke lapho-ke ngase ngaxhumana naye udadewethu, ngaqale ngaya mina e-Master Court, ngithi ngifuna ukuyokwenza ukuthi i-transfer indlu ibuyele egameni lami. Ngafika laphana e-Master Court, kwathiwa ngangiphethe zonke izinto, ama-death certificate, newili, nazo zonke iy'ncwadi ey'shoyo ukuthi indlu ngekabani. Hhayi, base bathini, hhayi, kubhaliwe la kwiwili ukuthi kunelokhuzaneni, kune-executor. Ubani lo obhaliwe la? Ngathi mina, hhayi udadewethu. Kwathiwa kufunakala yena ukuthi eze la enkantolo mese ngiphatha namadokhumenti onke, bese yena ezokwazi ukuthi ayikhiphe lento le elokhuzaneni, igama leli elibhaliwe kulokhuzaneni umama, bese kungena egameni lakho-ke, indlu izobe isibiza wena. Ngathi mina, hhayi, okay, kulungile. Ngazama-ke ukuxhumana nodadewethu ukuthi hhayi, bengamtholi.
ngazama ukuxhumana naye lo khona ongilamayo ngoba lo obhaliwe lo umagcini. Ngazama ukuxhumana naye ngithi mina hhayi ngicela angidlulisele umyalezo ukuthi ake ngisize phela ngoba manje ngifuna ukushintsha indlu i-transfer-yeke ibuyelele egameni lami. Hhayi kwawukuthi umuntu olokhuzaneni obhizi, hhayi akasitholi isikhathi. Kuthe ngo-September-ke kuwona lo nyaka lo njengoba kuwu-November manje, hhayi-ke ngathola ukuthi udadewethu usashada-ke ongilamayo ushade kakhulukazi kodwa uhlala le eGoli. Nodadewethu lo omncane kuyena obhaliwe executor useGoli naye ngokusebenza. Hhayi-ke ngase ngathi mina, hhayi-ke ngoba-ke yena ulokhuzaneni udadewethu lo engixhumana naye yilo ongilamayo mina, usephendulile wathini, uthe uzozama ukuthi aye ngo-September e-Master High Court eGoli. Okay, nangempela-ke ngalinda ngathi ngizolinda naye ngizolinda-ke. Ngalinda-ke kwawukuthini, waya ngempela-ke. Iholideyi angazi mhla kabani September. Hhayi-ke nangempela meya khona-ke bathi e-High Court angeke bekwazi ukuthi bamsize ngoba useGoli. Indlu akhuluma ngayo yena ise-Maritzburg. So bazodinga ukuthi benze njani, kodinga yena ukuthi eze la e-Maritzburg. Nihambe naye nobabili. Sihambe naye sobabili. Yebo. Hhayi-ke emva kwalokho-ke kwawukuthini-ke, hhayi-ke watshela udadewabo ukuthi ngicela adlulisele umyalezo ukuthi uyile-ke e-Master kodwa bathi e-Master bamchitha ngoba manje bathini le nto le udaba alisilona elaseGoli elala e-KZN e-Maritzburg. Ofanele eze la e-Maritzburg. Ngathi mina-ke okay-ke ngalinda-ke manje ngiyabona ukuhamba nesikhathi angitholi usizo lokwethi lokwethi uzozama. Sengize ngigcine sengibona-ke uhlelo leli lolu lusiza abantu. Sengithi mina cha, ake ngibhale nami, ke ngikhulume nani, ke ngicele ukuthi ngeke nikwazi ukuthi ningenelele, ke ningikhulumele naye ngoba akusho ukuthi sigxabene. Ukuthi nje mina into engiyicelayo kuphela ngicela nje ukuthi yena enze usuku ngoba naye uyasho ukuthi njengoba yile laphana e-High Court, bamtshele ukuthi kufanele afike nami ngibe khona naye ebe khona, siphathe zonke izinto, i-death certificate kababa, i-death certificate kamama, nazo zonke amaphepha, ne-will nawo wonke amaphepha a-relevant for ulokhuzaneni ukuze ngikwazi ukuthi ngishintshe indlu ibuyele egameni lami. Yilokho nje bengithe mina ngicela ukuthi ningingenelele ningisize kuwona lokho ngempela. Okay, wena baba, i-relationship yakho nodadewenu injani? Hhayi, i-relationship yami nodadewethu yinhle. Okay. Yinhle, angeke ngifune ukuqamba amanga, i-right. Ukuthi nje phela-ke mhlawumbe umuntu wesifazane uyamazi kwesinye isikhathi, ukuthi ukhulume naye afune ukuyenza into ngendlela yakhe nangesikhathi sakhe. Bona mabefika la ekhaya, bake mhlambe let's say nje bayivakashela Yebo. nje. Ayi, Kuke kube uyabona njani? ukuvakasha-ke ikona ukuthi asivakashelani. Okay. Asivakashelani ngoba kade kuphila lokhuzaneni kuphila abazali, bekuwabantu ukuthi mekuwamaholideyi siye ekhaya, ekhaya elikhulu. Njalo mekuwukuthi mekuwamaholideyi besihlangana ekhaya. Oh, khona la bengilahleka khona ukuthi Ya. naleli bekuyikhaya naleli. Kahle kahle ukuthi Okay, ubaba okay. ngakuphula ulimi. Okay. Kwenzeka kanje, ubaba ubenekhaya emakhaya, wakha khona isikhathi sihlala la thina. Okay. Wakha umuzi waze wawuqeda owakhe khona kusaphila ugogo. Yebo. Kwahamba ubaba esasebenza noma esasebenza, uyabona? Kwahamba. Hhayi-ke Okay, kuthe ubaba eserithayile-ke elokhuzaneni emsebenzini wasathini, hhayi-ke useyahamba yena useyohlala ekhaya manje. Sekuzosala thina la iy'ngane, sonke sesisala la ngoba besifunda abanye bahamba-ke basebenza-ke, baphumela-ke nabo imizi yabo-ke. Lo omncane unomuzi wakhe, nalo ongilamayo unomuzi wakhe, khona futhi omdala unomuzi wakhe futhi eGoli. So bahlala eGoli bonke, kwasala mina ngala, mina ngathola umsebenzi eThekwini. So mina bengihlala la, nabo bebehlala la ngesikhathi befunda benza yonke into. So isikhathi esiningi-ke kade kuphila abazali bebengezi la eMbali, bebeye emakhaya. So ukuvakashelana bengakuboni ukuthi besuke beza kumina, cha isikhathi esiningi sihlangana ekhaya. Oh, ekhaya Ekhaya elikhulu. Yes, ya. Hhayi, ngiyakuzwa baba, kodwa nabo bavumekile ukuthi bafike la.
La phela manje-ke bavumelekile ngoba phela mabefika mabezovakasha njengodadewethu. bavumelekile ngoba phela umuzi kufana nokuthi umuzi wakubo la, uyabona? Kodwa ngokwewili okwamaphepha bayazi nabo, basho nabo futhi bathini, hhayi Sabena ngeke sikuphazamise ngoba nabo kusho ukuthi ngichaze lokhu. Kwiwili ubaba ubhale bona le khaya, unendawo ubaba enkulu, wabhala udadewethu kuthiwa uJabu, wabhala uLungile, uqala wabhala udadewethu kuthiwa uNomusa, wabhala udadewethu kuthiwa uJabu, wabhala udadewethu kuthiwa uSithuthukile, wabhala udadewethu kuthiwa uLungile. Okay, wathi uLungile ngoba uyena oshadile, noma ngabe kuthiwa ushadile, kodwa uyothola ingxenye uma wukuthi laphayana bayadayisa leyo mali leyo bocazelana bonke. Wathi mina ngoba mina ngila eMaritzburg, uSabelo uyothatha indlu le la eMaritzburg yena. So futhi ngamanye amazwi uSabele sonke ngokulingana. Okay-ke bona-ke banendawo yabo laphana ekhaya njengamanje ukuthi shuthi la sekuyikwami, akusekhona kubo ngoba ikhaya elikhulu likhona laphana ekhaya, uyabona? Ikona-ke lokho-ke ukuthi ukuvakasha ngeke phela ngoba nami ngavakasha khona, kodwa uma ngivakasha kubona ngeke ngithi mina ikwami, isekhaya emzini yabo. Ngizothi mina umuzi wabo njengoba la ubaba esechazile ukuthi lo muzi owami. Okay, baba yazi ukuthi kukhona ukuthi uthathe umuntu ufuna ukuthi iwili ishintshwe ibe segameni lakhe ngoba efunela ukuthi adayise. Ikona-ke lokho engikusabayo-ke. Ikona lokho No, ngisho yeah. lokuthi efuna ukuthi yena Yeah. adayise indlu. Indlu. Yeah. Wena kahle kahle iy'nhloso zakho njengoba ulwela iwili ukuthi ishintshe isibe segameni lakho, ukuphi kahle kahle wena okulwelayo la? Okuyinhloso ukuthi mina ilokhuzane ugcine iwili ibiza wena. Yeah. Okay, one, nginey'ngane mina. Njengoba ngine-one, nginey'ngane nje mina nami ngifuna ukwenza iwili. Ngihambile mina ngithi mina ngifuna ukuthi mina ngiyokwenza iwili. Kwathola ukuthi mina ngabachazela ngathi nginendlu, nginey'moto. Manje ngifuna ukuthi uma kwenzeka ngihamba mina emhlabeni, ngishiye iy'ngane zami zibe y'khululekile. Zibe nalo ikhaya ngoba kusasa la ngishadile mina kuzothiwa indlu akusiyona eyakho bese bekhipha unkosikazi. Inhloso yami mese kuthiwa manje ney'ngane konke. Inhloso yami lokho ukuthi mina fanele ngishiye iwili ngoba ikusasa awulazi ukuthi likuphatheleni. Ngishiyele iy'ngane ngithi nazi iy'ngane ngoba njengoba sengikwakhile nje umuzi kanje mase kuzoqhamuka omunye umuntu athini ngikubo la. Kanti kubo lo muzi lo ngiwakhe mina ngamandla ami njengoba kade ngisebenza. Wena usu-renovate-ile umuzi. Urenovate-ile umuzi. Usuwenze nje into ey'ningi. Yebo, zonke nje njengoba nibona nje umuzi ukanjena nje kwakuwu-four room. Nganitshengisa ukuthi ngesikhathi ngawuqala phansi kwakudilizwa nje yonke iplani yaqala phansi umuzi ngawakha kabusha mina umuzi. Shuthi kahle kahle wena baba into manje usuyilwela, usulwela ukuthi makwenzeka ulala ungavuki. Yebo. Iy'ngane zakho zingayitholi sey'tshingwa ngaphandle kwegeythi nonkosikazi wakho thiwa abathathe ongokwabo bephume bephele ngoba kusikhona kubo la. Yebo. Kodwa yabo lezi zinto oyishoyo izinto abantu abaningi asebadlula emhlabeni, abanye babo esey'baficile, abanye abasaphila ngaphansi kwazo. Uthathe omunye umuntu ukule situation okuyona wena. Manje into esimshayo yokuthi aqhubekele phambili ayilwe useshawa amasente. Angithi ukuthi aqhubeke alwe. Manje ngeke akwazi ukulwa amasente engekho. Uyabona lokho? Uyabona? Ikona-ke lokho-ke ukuthi manjena ngoba wena mfethu ukuthi into ekufanele siyiqike esikhathini samanje. Sihleze siy'bona iy'nkinga ziqhamuka zenzeka la ngaphandle. Manje njengoba siphila nje asiphili isikhathi eside. Ungathi uyaphuma nje la qhu ushayiswe imoto, ungathi uyaphuma nje lana kudubulana abantu or udutshulwe umuntu noma ugwaze umuntu ufe. Ungazange ulungise into kusenesikhathi. Yonke into uma kusenesikhathi, isikhathi isona-ke usitshelekiwe ngoba ngeke siphile isikhathi eside. Isikhathi leso ophila ngaso manje lungisa ngoba isikhathi sisekhona ngoba kusasa ngeke uzuwazi ukuthi kuzokwenzakalani. Manje ikona-ke lokho okungiphushayo kakhulu ukuthi ngiyacela usisi wami ukuthi akenze nje usuku olulodwa ukuthi nje ngosuku oluthize sihlangane la elokhuzaneni
e-High Court, e-Master Court, sifike silungise lento. Njengoba eseyile khona wafika wakuthola nakho konke lokhu ukuthi yinto ekufanele ayiphethe. Ngicela nje enze usuku, enzele mina ngoba nami njengokusho kwakhe naye bayasho bebonke bathi indlu eyami newili futhi kukhona iy'fakazi iwili bayayazi nayo ukuthi indlu iyanikezwa mina njengoba nabo bathola babeliwe nabo ngendlela yabo. Nami-ke ngicela ukuthi-ke bangidedele ngikwazi ukuthi ngilungise nami okungokwami. Nabo ukuze uzoyihlela kahle. Ngizohlela kahle zonke izinto zakho. yebo, yilokho Mhlambe ubungakwazi ukuthi uthi usibonabonisa kancane ukuthi amaphepha. no indlu. Oh, indlu. Nawo okay. amaphepha uzosibonisa. Yeah. Okay. Alright. Hayi kona siyabona ukuthi Ngiyokubona nje ngaqala la kulokhu ngaqala ngakuyela iyona yonke. iyona yonke ngaqala ngafaka i-statement esiqala Okay. ngakuyela emva kwalokho-ke kwase kwaqala-ke kwenziwa ilokhuzane foundation. Okay. Alright, base kwaqala-ke ukuthi manje ngoba ngiqala phansi indlu ngiyayilweba kwafuna ukuthi manje ngenze kanjani bayidilize yonke indlu. Okay. Kwaku-4 room. Kwaku-4 room. Okay. Kwafuna ukuthi bayidilize yonke indlu bayiqale phansi. Ngaqala-ke ngathi ngalokhuzane ngayakha-ke indlu ilokhuzane i-material. Ibona konke-ke la lokhu ngizakhe kangaka. Okay. Okay. Ibona yonke njengoba niyibona. Uyabona? Hayi. Asusebenzile. Hayi bona sekuzamekile. Bona sekuzamekile. Yabona nje nala umuntu uhlutshwa yilokhuzane namapayipi akamasipala la sengiriphothile nakhona manje izinto ey'ningi njengoba esabiza ulokhuzane nomzali yabona abakwazi ukuyi-attend ngoba manje babuza uphi umnikazi wendlu, hhayi akasekho usashoda. Pho manje wena-ke lana uyabona ngilokhu ngichaza zonke izinto. Iyona yonke into njengoba sibona kanje. Uyabona? Okay. Ngibona konke. Ngicela ukuthi ngithathe amaphepha. Okay. La copy ye-death yelokhuzane i-ID kababa. Okay. Okay. Ya le incwadi yokulokhuzane nomshado. Okay. Marriage. Yabona? Alright. Okay. La kuthi copy ye-death certificate. La incwadi-ke le yalokhuzaneni, letter of executive noKhanya Mchunu, angithi njengoba ubaba eseshonile. So uma ikona-ke lokhu zonke izinto zekade zawela kuma. Okay. Nendlu ibhaliwe-ke la ngithi nangu igama lababa Israel Ntando Mchunu. Okay. Yabo i-death certificate ikhophi yakhona le. Okay. Iyona yonke yabo yase-High Court le ncwadi le. Okay. That's ukuthi la yi-will, naso i-will. I-will, last will, testament of Israel Ntando Mchunu ubaba and noKhanya Mchunu. Okay. Bese kuthi siyayifunda i-will ithini? Will, last will and testament. This is the joint last will and testament of us, Israel Ntando Mchunu, identity number and noKhanya Mary Mchunu, identity number. Bese kuthini? Reciting at FI in the district of New Hanover, KwaZulu-Natal. We hereby revoke, cancel, and annul all previous wills, codicils, or other testament disposition previously made by us and declare them to be of no force or effect whatsoever. We hereby nominate, constitute, and appoint the survivor of us as the executor, and direct that shall not be necessary to file security with the master of the High Court. Okay, yeah. Wasayina ubaba la, wasayina umama la. Kwase kwaba abameli ngicabanga la. Okay, bese yasho-ke lana ithene. Ungaze uyifunde yonke kodwa nje. Ya, napho-ke labo babhaliwe. Okay. Babhaliwe bonke lana bonke laba banikezwani indawo eselokhuzaneni yasekhaya. Okay. Bese kuthini-ke lana-ke ile esemqoka-ke ithi-ke kusho ukuthi mina nginikezwe indlu
Wona ikhona kanti nawe yakhe incwadi eshoyo ukuthi wanikwa indlu. Iwili le, Okay. ikhophi le, nabo banayo iwili bayaziyo futhi ukuthi ilokhuzana ngoba phela ayizange ifihle ngesikhathi abazali Oh, bekhona. bengithi mina mhlambe basho ukuthi inikwa noma nawe likhona iphepha elishoyo ukuthi indlu le inikwa wena. Ngifuna ukukufundela lapho phela Okay. iphoshin leyo manje-ke Oh, ukuthi indlu inikezwa mina. Oh. Kukhona elokhuzaneni, yabo. Khona impela nathi ngifuna ukufundela khona. Nakho. Nakho. Ukuthi we hereby leave device and bequeath the house number ilaka 961 Mtuma Road, Imbali, unto Sabelo Arnold Mchunu for his own use and benefit. Okay. Lena iyona lena. Alright. Iyona Okay. indawo eshoyo wena. Waqhubeka-ke wanalana kwasobabhala ukuthi le ndawo le ubanikeza uma befuna ukuyidayisa bengayidayisa benze lokho abafuna ukukwenza-ke. Nampo-ke babhalile laphansi. Okay. Yeah. So thina baba njengomgwazela into obufuna sikusize ngayo ukuthi sizame ukukukhulumela nosisi wakho. Mina isicelo sami nje njengomgwazelo Yeah. ngiyabona ehamba ukuthi esize abantu ngoba sebasizile kakhulu. Bekuthi nje ngicela ningahambi nongikhulumela ngoba sengizamile ukuthi ngikhulumisane naye. Kuwukuthi-ke mhlambe yena-ke le nto le uyithatha kancane. Uyibuka ukuthi engayilungisa nomnini. Manje mina sengicela ukuthi ningikhulumele naye, ngiyamcela angilwi naye. Cela nje ukuthi enze usuku ukuthi akwazi ukuthi ehle angitshele ukuthi uzofika nini sihlangane khona lapho elokhuzaneni edrobheni e-Master High Court silungise le nto le, zonke izinto zibuyele egameni lami, ngikwazi nami ukuthi ngiqhubeke nempilo. Okay. Kodwa mhlambe akusho ukuthi mhlambe khona into esambambile le eGoli. Angithi manje Yena uyabuya noma hayi unomuzi khona. Okay. Uhlala khona. uhlala khona. Okay. Nalo ongilamayo futhi unomuzi khona njengoba ngishilo ukuthi labo bobathathu banemizi yabo sebehlala khona ney'ngane zabo. Okay. So abasezi ekhaya. Nami ngihleli la njengoba mina nginomuzi wami la. So manje asibonani. Kuwukuthi nje sixhumana ngamafoni kuphela. Manje-ke ukuthi ene manje ngoba ngimcela athi hhayi uzohlela. Mhlambe mekufika nina uzokwazi ukuthi nathi ukubhukula akhuphule iy'nyawo bese enza usuku. Abone ukuthi ku-serious ngoba phela manje ngeke mina impilo yami ime ukuthi yena eyakhe iyaqhubeka. Mina okwami ukuthi nje ngicela mina hhayi ngoba ngixabana naye. Ngicela nje angilungisele enze okufanele kuphela ngoba naye iqiniso uyalazi. Akubona ukuthi mina mhlambe khona ubugebengu engibenzayo. Makuwukuthi kukhona inkinga anayo-ke mhlawumbe sesingakhuluma-ke kodwa mina anginanxa naye. Okwami nje ukuthi ngize ngicele nina ukuthi ke ningikhulumele naye ukuze kwazi ukuthi kulunge lolu hlelo lolu ukuthi ngiqhubekele phambili nawe. Nawe ukwazi ukuthi ubone ukuthi impilo ihamba ihamba kanjani. Yeah, uyabona. Hhayi-ke baba, ngithemba ukuthi-ke sesikuzwile konke isikhalo sakho. Kodwa-ke bese acela-ke ukusinike ithutshana elincane ukuze sikwazi ukuthi siyokukhulumela naye usisi wakho. Hhayi ngajabula kakhulu. Hhayi, sibonge. Ngiyabonga nami kakhulu.